Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele, ngibingelele bafowethu, ngiyathemba nibe nosuku oluhle. Bengicela ni-like ni-share. Hheyi wey'ngane zakwethu, ngicabanga ukuthi abaningi sebesibonile le sitori sikasisi uJessica Mdawunga. Ya. Lapha ebuzwe khona intatheli imbuza ngoSilver, lo ogxekwa abantu abaningi, ogxekwa abalandeli abaningi, angisho kanjalo. Bethi overrated, i-Chiefs imosha imali. Bambuzile kusisi ukuthi-ke, sisi, naba abalandeli beqala begxeka umdlali enimsayinile ukuthi hhayi kubi lapha akukho lutho. Usisi uphendule wathi-ke cha, asikwazi ukuhlulela umdlali ngemidlalo yebungani, okuma-friendly game phecelezi. Wathi asikwazi ukujaja umdlali. Ngicabanga ukuthi wonke umdlali uyadinga ukuthi anikezwe isikhathi esanele ukuthi azibonakalise eqembini. So uthi asikwazi ukuhlulela umdlali-ke ngokuvela nje ngama-appearance amabili nje amathathu sesiyaqala siyamjaja sithi uyabheda. Cha, ushaya ngenduku phansi-ke la, wathi asikwazi ukukwenza lokho singabalandeli. Into esingayenza thina ukuthi simseke umdlali ngendlela efanele. Wabuya-ke weza lana-ke wathi-ke cha, i-Chiefs isalindele ukuthi i-announce abadlali abaningi impela. Abaningi impela, okungabalelwa ukuthi-ke oSanele Vilibhaya, njengoba beningazi ukuthi abaka-announce-a njengoba kusesenengxushunxushu nje. Kodwa kubukeka ngathi yena bazo-announce-a kungekudala nje mase liphothuliwe leli daba labo ne-Cape Town Spurs. Wey'ngane zakwethu, cha iy'ndaba nje ziba zinhle impela lapha eNaturena. Njengoba besho ukuthi cha, abadlali basazosayina. Ngicabanga ukuthi njengoba bazosayina basazodiliza futhi, ngoba baningi amele bedilizwe, baningi amele bengene. Okusho ukuthi la masayini lawa esisawabonayo kusese-warm up nje, abakasayini njengokusho kwakhe kuJessica. UJessica abadlali-ke baseza abanye. Njengoba bemfisela uNabi ukuthi uNabi kumele ebe nesizini enhle noma engconywana kule sizini le, compared to le esibuya kuyo. Yabo, ngicabanga ukuthi-ke kuzobe kuwumqondo omuhle ukuthi uma bengamnikeza la abadlali yena uNabi abadingayo noma abafisayo ukuba nabo eqembini. Yabo, njengoSalam, abamnikeze uSalam. Yabona, ngiyasho impela nami cha, uSalam abamnikeze kube umdlali wakhe esomgxeka ngaye. UNabi asikwazi ukumgxeka thina njengamanje-ke singabalandeli sithi cha, uNabi uma ehlulwe isizini uhlulekile kwi-Chiefs, njengoba abakamnikezi abadlali bakhe. Ngicabanga ukuthi-ke i-Chiefs i-management bengalungisa lolo daba lolo, kungakuhle kakhulu bengasayini abadlali abathandwa i-management. Yiyo-ke thina into esibulala si-Kaizer Chiefs management ukuthi i-Chiefs isayina abadlali abathandwa i-management. Yabo, so ngithemba nibe nosuku oluhle-ke ngane zakwethu, ngicela ni-like ni-share. Ngiyabonga.